Nakho okunye okusalile. Into encane ku-YouTube uphinde wenza kanjalo, njengoba enzile naku-Spotify ehlala ngo-number 1 kwingoma yakhe ethi Ukhethe Mina. Both on Spotify and YouTube ingoma kade encane iya-trend. Samanje ngibile nto futhi TV le sibuyile sizoqwashisa abantu ngomculo kaMaskandi. Ukusebenza kwawo kakhulu okuyimisela abalandeli bakaMaskandi. Abantu nje abenza ubulungiswa neqiniso kuyona yonke into esihlala noMaskandi. Into emnandi-ke abantu bayisupport. Angeke ngikukhohlise. Laphana kusekwenzile lokho into encane. Ngiyabhelieve kwenze nge-11 days if not 12 days. But ngiyacabanga ukuthi kwenze nge-11 days. Uhleli laphana-ke ku-number 1. Ujoyina abantu lapha into encane. Ujoyina abantu abanjengoMthandeni. UMthandeni ngicabanga ukuthi mhlawumbe maybe ziwu-5 ingoma zakhe zihleli ku-number 1. Angikho sure. Ngiyacabanga ziwu-number 5. Angikho sure iParis ukuthi yahlala yini. Ngangakanothisa lezo zikhathi lezo. If yahlala-ke should naso ifaka. UMthandeni wahlala ngengoma enjengoGucci, Sigade Umzila, 24/7 no-Dubai. Ingoma enjengalezo uMthandeni ahlala nazo ku-number 1. Abanye abantu abahlala ku-number 1 abanjengoKhuzani ngengoma yokuthi Umjolo lo ehamba khona luve edubazana ngo-2023 nengoma ethi Ikhaya Lami. Kule album ethi-ke Umqhele Nethawula. Kuba umzukulu album yakamuva yakhe ethi Ngifuna Into Zami. Ingoma yahlala phezulu laphana ethi Ubughosti Bami. Phinde kube uSikhanga featuring Shonzi Hlalankosi ingoma ethi Valentine eyenza kakhulu lapha online. Nayo iyawushaya ku-number 1. Maybe yahlala more than 2 weeks or close to 2 weeks. Isina 3.1 million ama-views laphana ku-YouTube. Isaqhubeka bayijabulela. Umphathi wohlelo MC lapha ehamba khona nobani nensizwa esencane laphana umjolisi ecula kahle kakhulu kanye noShenge wasehlalankosi. Ingoma yakhona isidlulile even ko 14 million laphana-ke ku-YouTube. Nawe usungabona ukuthi na uhamba kahle kanjani. So yikho lokho into encane akwenzile ajoyine bese kuwumenzi osami. Kunomenzi ngakhohle ethi ingoma wesikhinkile ngaza sala umenzi emlandeli omfanele bakithi ukhona naye. Sengikhohle nje ukuthi ngithole isithombe sakhe. So lo mlando awenzayo into encane ujoyina-ke lezo nsizwa lezo. Siyathemba lila sibona imbokodo ivelela na entweni enjengalezi beyisupport abantu beyiphela uthando lolu abayipha abantu-ke besilisa. Simbona kakhulu into encane-ke le album yakhe-ke isebenza kahle kakhulu. Not ukuthi isebenze kakhulu, isebenza ngoba isaqhubeka. Isaqede nje only 12 days. Kuyothi kuphela-ke inyanga ibe sekunjalo. Njengoba nje ingoma yakhe nje enzima ngaliso laphana isihlela ku-number 1 Spotify, yehlise ekafeza bese ihlala isikhathi eside laphana phezulu. And EP kaFez isidlule even naku 27 million ama streams laphana ku-Spotify. Cabanga ingoma ezo6. Imagine ukuthi into encane uzokwenza kanjani because kuMaskandi siya improve inyanga nenyanga the way esiyimisela ngakhona. Lokho ngikwenza ukuthi ngifuna ukuveza njengamanje sibonga kakhulu into encane sibonga loMaskandi, sibonga bonke abantu abasupport uMaskandi ukumlekelela ukuthi achieve i-dream yakhe into encane. Sahle sizodibana ngokuzayo sizokhuluma ngomunye kumsebenzi khona la kwi-channel yenu eniyithandayo Indofana Soweto TV. Ngiyabonga.